Siyanibingelela nonke egameni lomfeli wethu uJesu Kristu. Usizini 2 wepodcast yethu Amandla Ensindiso usuqalile. Intshumayelo yokuqala phansi kwa season 2 sizobe siyithulelwa umfowethu uNhlanhla Nkosi. Ngizothanda ukubingelela bonke abalaleli egameni elihle lomfeli wethu uJesu Kristu. Ngibonge nethuba engilitholile lokushare izwi lenkosi nabo bonke abalaleli. Izwi lethu lanamhlanje solithola encwadini kwabase-Efesu. Kwabase-Efesu isahluko sokuqala uverses kuzoba u13 no14. Kodwa ke ngizoqala ukufunda kuverse 3. Ifundeka kanje: Makabongwe uNkulunkulu uyise wenkosi yethu uJesu Kristu, osibusisile ezulwini kuKristu ngesibusiso sonke sokomoya, njengalokho asikhethela kuye ngothando ngaphambi kokusekelwa kwezwe, ukuba sibe ngcwele singabi nakusolwa phambi kwakhe. Wasimisela ngaphambili ukuba sibe ngabantwana kuye ngoJesu Kristu, njengalokho kwaba kuhle kuye ngentando yakhe, ukuze kutuswe inkazimulo yomusa wakhe asiphe wona ngesihle ngaye othandiweyo, esinokuhlengwa kuye ngegazi lakhe, ukuthethelelwa kwezono ngokwengcebo yomusa wakhe, awuvamisa kithi ngakho konke ukuhlakanipha nokuqonda, esazisa imfihlakalo yentando yakhe, njengokuzibonela kwakhe azimisela khona ngaphambilini, kuze kube yihlelo lokuphelela kwezikhathi lokuba kuhlanganiselwe ndawonye kuKristu konke okusezulwini nokusemhlabeni. Kuyena esabelwa futhi ifa kuye, esakumiselwa ngaphambili ngokwesimiso salowo osebenza izinto zonke ngokunquma kwentando yakhe, ukuze sibe ludumo lwenkazimulo yakhe, thina esethemba ngaphambili kuKristu. Kuye nani esenizwile izwi leqiniso, ivangeli lokusindiswa kwenu, enakholwa nguye futhi nani nabekwa uphawu olungumoya ongcwele wesithembiso, oyisibambiso sefa lethu, kube ngokuhlengwa kokungokwakhe, ukuze kutuswe inkazimulo yakhe. Namhlanje ngithanda sibuke isihloko esithi umoya ongcwele empilweni yomKristu. Isihloko esiphathelene nomoya ongcwele esinye sesihloko esivame ukushukumisa abantu abaningi. Izathu salokho ukuthi ziningi izinto abantu abazenzayo nabazishoyo besebenzisa igama likamoya ongcwele. Wonke umuntu ofika nento engaziwa noma emangazayo ebandleni uvele athi ivele kumoya ongcwele. Wonke umuntu ofika nemfundiso engaziwa ebandleni uvele athi ivele kumoya ongcwele. Abanye bafika nezifundiso eziphikisana nezwi kodwa bathi zivela kumoya ongcwele. Benza kube sengathi imfundiso yezwi nemfundiso kamoya ongcwele ihlukile. Ngaleso sizathu abanye makukhulunywa ngomoya ongcwele bavele bacabange yonke lemkhuba eyenziwa egameni likamoya ongcwele. Bacabanga ukuthi abantu abanomoya ongcwele kufanele benze izinto ezinkulu ezimangazayo noma bafike nezimfundiso ezintsha ezingaziwa umuntu. Namhlanje incwadi yethu yabase-Efesu chapter 1 verse 13 to 14 izosisiza sibone amaqiniso amathathu mayelana nomoya ongcwele. Iqiniso lokuqala ukuthi umoya ongcwele ukubo bonke abakholwa kuJesu. Elesibili ukuthi umoya ongcwele uphawu elibekwe inkosi uqobo. Elesithathu lithi umoya ongcwele uyisibambiso sefa lethu. Asibukeni ke iqiniso lokuqala. Umoya ongcwele ukubo bonke abakholwa kuJesu. Verse 13: Kuye nani esenizwile izwi leqiniso, ivangeli lokusindiswa kwenu, enakholwa nguye futhi nani nabekwa uphawu olungumoya ongcwele wesithembiso. Masibheka amavesi angaphezulu, uPaul uqala ngokuveza ama-benefit noma inzuzo eyatholwa amaJuda lawa akholwa kuJesu. Uveza ukuthi amaJuda anesibusiso sonke sakomoya. Uveza ukuthi amaJuda akhethwa uNkulunkulu ngaphambi kokusekelwa komhlaba futhi anokuhlengwa okuze ngegazi likaJesu. Mayefika kuverse 13 uPaul usebala nabangawona amaJuda. Uveza ukuthi nabo abavalelwe ngaphandle.
Njengoba uNkulunkulu enikezile umusa kumaJuda noma ayeyizephula mthetho, wenze njalo nakulaba bezizwe. Noma abezizwe bebe ngabantwana bolaka, bebengesibona abantwana besithembiso noma babelandela izinkanuko zabo, kodwa ngoKristu nabo batholile umusa njengawo amaJuda. Nabo banikeziwe insindiso. Ufakazi balokho uthi uPaul ukuthi nabo banaye umoya oyingcwele njengoba sibona kuverse 13. Ngoba bese ngike ngasho miningi imbono mayelana nomoya oyingcwele. Abantu abaningi mabeke baya endaweni yokukhonzela bathola isiphithiphithi, babona abantu bengahlaliseki noma benza umsindo othile, bayaye baphethe ngokuthi umsebenzi kamoya ongcwele lowo. Ngokuhlukile uma beke babona abantu kungathi bazothile, abaphithizeli, bavame ukubona sengathi akekho umoya ongcwele phakathi kwalabo bantu. Abanye baze bathi uma ungakhulumi ngezilimi noma uma ungaprofethi awunayo umoya ongcwele. Kodwa uverse 13 uPaul uveza ukuthi bonke abezwa izwi leqiniso bakholwa kuJesu banaye umoya ongcwele. Umoya ongcwele akasiyena owabantu abathize ebandleni ababalekile. Umoya ongcwele akasivezi ngesiphithiphithi noma ngesiyaluyalu esingalawuleki. Kodwa bonke abezwa izwi leqiniso, ivangeli lokusindiswa, bakholwa kuJesu banaye umoya ongcwele. AbaJuda abakholwa kuJesu banaye umoya ongcwele. Kanjalo nabezizwe abakholwa kuJesu banaye umoya ongcwele. Alikho ikholwa elingenayo umoya ongcwele ngokusho kukaPaul. uPaul akasho ukuthi khona amakholwa anomoya nangenaye umoya. Noma babekhona ababeneziphiwo zokwenza izimangaliso ngaleso sikhathi, kodwa uPaul akashongo ukuthi labo babe yistandard noma yibo kuphela ababe nomoya oyingcwele. Futhi akenzanga izimangaliso zibe yisikali sokuthi abantu banaye yini umoya oyingcwele. Mzalwane wami, kubalekile ukuthi ukwazi lokhu ukuze ungeke uhlanganyele noma uzimatanise nabaningi abenza imgilingwane ngoba becabanga ukuthi umoya ongcwele ubonakala ngayo imgilingwane. Abaningi bagcina bengabazenzisi, bezama ilimi okungezona, bethi bayaprofetha kanti basho izifiso zabo, benza nokunye okuningi bezama ukubonisa ukuthi banomoya ongcwele. Mzalwane, uma ulazi ivangeli leqiniso futhi ulikholwa, lokhu kodwa kwanele. Lokho kuyisiqinisekiso sokuthi unomoya ongcwele. Asikho isidingo sokuthi mawusenkonzweni uact strange ukuze ubonakale ukuthi unomoya ongcwele. Uthi uPaul labo abezwa ivangeli lensindiso balikholwa banomoya ongcwele. Ngamanye amagama, ukukholwa ivangeli lensindiso nokubambelela kuKristu yikona okunikeza ubufakazi bokuthi unomoya ongcwele, hayi ukwenza izimangaliso nemgilingwane njengoba abanye becabanga. Lokhu kusiholela ephuzwini lethu lesibili. Umoya ongcwele uphawu elibekwe iNkosi uqobo. Uverse 13 uthi nabekwa uphawu. Lokho kuveza ukuthi lo msebenzi wenziwa uNkulunkulu. Uma unomoya ongcwele, uNkulunkulu uqobo okukhomba njengowakhe. Isil noma uphawu ezikhathini zakudala lwalisebenza njengesigxivizo. Umsebenzi walo kwakuqinisekisa ukuthi incwadi noma leyo nto yayinophawu ivela kuye umnikazi. Isibonelo nje ukuthi uma inkosi ithumela incwadi yayifaka uphawu lwayo ukukhombisa ukuthi ngempela lencwadi eyayo. Manje ke uPaul uthi umoya ongcwele otholakala kubo bonke abakholwa kuJesu uyisiqinisekiso sokuthi abakholwayo bangabakhe uNkulunkulu. KwabaseRoma 8:14 ithi ngokuba bonke abaholwa ngumoya kaNkulunkulu labo bangabantwana bakaNkulunkulu. Bazalwane, ukuba nomoya ongcwele kusho ukuthi singabakaNkulunkulu noma singabantwana baNkulunkulu. Uma ke sibhilonga kuNkulunkulu noma singabantwana baNkulunkulu, kusho ukuthi sinenzuzo esinayo esingayisebenzelanga. Kusho ukuthi sihawukelwe iNkosi, ngakho ke isijeziso esisifanele angeke sisasithola. Angeke sisabukhokhela ububi bethu ngoba uJesu usesikhokhele. Sisukile ekubeni izitha zikaNkulunkulu saba abantwana bakhe. Uphawu lusho ukuthi uma uNkulunkulu enikeza izitha zakhe isigwebo esifanele, thina sizosinda ngoba singabakhe.
futhi sinokulondeka kwaphakade ngenxa kaMoya oNgcwele uNkulunkulu asinikeze yena. Kodwa ke kubalekile ukuqonda ukuthi noma uNkulunkulu esinikeze ukulondeka kwaphakade sinesibophezelo esidinga thina uqobo. Bathandekayo, uma sinophawu lukaNkulunkulu kufanele silangazelele ukufana noNkulunkulu. Uma unophawu lukaNkulunkulu okubalekile akusasikona ukuthi ungubani kodwa ukuthi ungokabani. Ngakho ke awusenzi okuthanda nguwe kodwa wenza okuyintando kaNkulunkulu ngoba phela usungokaNkulunkulu. Indlela ohamba ngayo kufanele imele lowo onophawu lakhe okunguNkulunkulu. Lokho ke kusho ukuthi asisaphili njengabantu abangenanhloso emhlabeni abenza noma ngabe yini noma ngabe inini. I-direction noma indlela yokuphila ekumele siyithathe sikhonjiswa uNkulunkulu uqobo. Asisezona izigqila zenyama yethu kodwa sesiholwa ngoMoya kaNkulunkulu ngezwi lakhe. Futhi asisasiphileli thina kodwa siphilela iNkosi. Uphawu lukaNkulunkulu olukuyithi lushintsha yonke into ngathi. Lusenza silangazelele unqoba konke okukithi okuphikisana nentando kaNkulunkulu. Lokho kusiholela ephuzini lwethu lesithathu nokuyiphuzu lethu lokugcina. uMoya oNgcwele uyisibambiso sefa lethu. Uverse 14 uthi oyisibambiso sefa lethu kube ngokuhlengwa kokungokwakhe ukuze kutuswe inkazimulo yakhe. Uma uyikholwa isifiso sakho ukukhuleka esonweni. Uma uyikholwa isifiso sakho ukunqoba ububi obusenhlizweni yakho ukuze ukhonze kahle uNkulunkulu. Uma uyikholwa isifiso sakho ukubona zonke izethembiso zaNkulunkulu noma uNkulunkulu azenzile zifezeka. Kuverse 14 uPaul uthi uMoya oNgcwele uyisibambiso sefa lethu. Okusho ukuthi uMoya oNgcwele uyitaste yalokho osazokuthola ngokuphelele. uMoya oNgcwele uyisiqinisekiso sokuthi okuthenjisiwe kuyeza. uMoya oNgcwele uyisiqinisekiso sokuthi ukholekile loyo othembisayo. Mawuyikholwa ngaso sonke isikhathi uMoya oNgcwele uyakusiza ukuthi ulwe nesono, kodwa kukhona izikhathi lapho ohluleka khona. Mhlawumbe lezo zikhathi zikwenza udangale noma ucabange ukuphosa ithawula. Mhlawumbe lezo zikhathi zikwenza ungabaze izethembiso zikaNkulunkulu. uPaul lapha usazisa ukuthi uMoya oNgcwele uyisibambiso sesikhashana kodwa ukuhlengwa okuphelele kuseza. uPaul usazisa ukuthi sizofika isikhathi lapho sizosinqoba khona ngokuphelele isono. Ngakho ungadibikali uma ngabe isono sikusokolisa. Uqhubeka nokulwa nesono usizwa uMoya oNgcwele kuyisikhumbuzo sokuthi ngelinye ilanga uzosinqoba ngokuphelele. Bazalwane, izindaba ezinhle ukuthi impi yethu nesono, impi yethu nobubi basemhlabeni, impi yethu nabo bonke umzima basemhlabeni ayigxilanga ekufiseni ukuthi kungahle kulunge egcineni. Thina njengamaKristu asisho ukuthi mhlawumbe sizonqoba ngelinye ilanga, kodwa sinesiqinisekiso sokuthi uJesu usesinqobele vele. Noma kwesinye isikhathi singakuboni lokho, kodwa uMoya oNgcwele uyasisiza ngokusizwisa itaste yokunqoba okuzayo. Uma ngabe ithemba lakho likuJesu, uma ngabe usasempini nesono, ungadibikali esikhathini lapho ubona sengathi uyahluleka usinqoba isono, kodwa bheka umsebenzi kaMoya oNgcwele empilweni yakho. Khumbula isikhathi owawuzinikele ngaso esonweni, ubheke ukuthi uMoya oNgcwele usekutakule kangakanani kusukela lapho. Izinsuku lapho onqobe khona ziyitaste yokuthi ukunqoba okuphelele kuyeza ngoba uJesu usesilwele wasinqobela. Ngakho ke esikhathini lapho usokola khona ngesono noma ngokukholwa izethembiso zeNkosi, khumbula ukuthi iNkosi ikunikeze uMoya oNgcwele njengesibambiso ukuze ube nesiqiniseko sokuthi izosifeza zonke izithembiso zayo. Kodwa futhi kubalekile ukuthi ungaziphakamisi esikhathini lapho ubona sengathi uyasinqoba khona isono. Lapho kuhambeka kahle khona ungazibheki wena bese uyaziphakamisa. Kodwa nakhona lapho kufanele ukhumbule ukuthi lokunqoba kwamanje kuyitaste yokunqoba okuphelele okuzokwenzeka egcineni, enkonke lokho kuumsebenzi owenziwa uMoya oNgcwele. Bathandekayo, bhekani ukuthi iNkosi isikhathalele kangakanani. Ukube beyisithembisile nje kuphela, lokho bekuzobe kwanele ngoba vele iyazigcina izithembiso zayo.
Kodwa ngaphezu kokuthembisa isinike isibambiso ukuze singadangali kodwa sikhuthazeke endleleni, leso sibambiso asinikeze sona umoya oyingcwele. Ngiyafisa kusukela namhlanje sishintshe indlela esibuka ngayo umoya oyingcwele. Ngiyafisa sibone le ndima ebalekile ayidlalayo umoya oyingcwele empilweni zethu thina esikholwayo. uPaul akamvezi umoya oyingcwele njengomnandisi nje ozosibonisa imilingo esingayazi, kodwa umveza njengophawu elizoqinisekisa ukuthi singabantwana baNkulunkulu futhi asisize sihambe ngendlela efanele. uPaul akamvezi umoya oyingcwele njengomkhangisi nje ozokwenza abantu babone ukuthi siyakwazi ukwenza izimangaliso, kodwa umveza njengesibambiso esizosikhuthaza ukuze sigxile esithembisweni zeNkosi. Umoya oyingcwele akasilona ithuluzi lethu lokuzithokozisa nokusiqhakambisa, kepha unguNkulunkulu ozosiza amakholwa ukuthi abengcwele, athele nezithelo zonke zokukholwa. Konke lokho kwenzeka ukuze kutuswe inkazimulo kaNkulunkulu njengoba eveza uPaul ekugcineni kwaverse 14. Ngalowo mlayezo omfishane ngithi iNkosi mayikhazimuliswe njalo ezinhlizweni zethu, siqonde ukuthi umoya oyingcwele uzele ukuzokwenza umsebenzi omuhle kakhulu empilweni zethu. Ngalawo mazwi amafishane ngithi asibambelele njalo ezwini likaNkulunkulu nekuyilona elisichazelayo umsebenzi kamoya oyingcwele. Ngithanda ukuthatha leli thuba ngibonge kakhulu kubalaleli be-podcast. Sibonge kakhulu nakuNhlanhla Nkosi isikhulumi sanamhlanje. Intshumayelo kanje zizoqhubeka itholakale kwikhasi lethu la ku-YouTube na ku-Spotify Amandla Ensindiso podcast. Siyabonga.